Lesi isiqephu seshumi nanye. Kuzwakale ngomsindo emnyango kukhona ongqongqozayo. Ngena malume umfundisi. Kumemeza uSakhile angene uNdlovu ahambe njalo aziyoma phambi kwaSakhile. Guqa. Adide okuthile uNdlovu. Ehehehe. Azwakale esho sakubhuqa uSakhile. Ubaba uthi guqa malume umfundisi. Angazi noma ilokho yini ongakuzwanga. Aphendula ikhanda uNdlovu abuka uSakhile. Xevuze khona. Ajikisa ikhanda uNdlovu abuka uDlangamandla. Uthi ngenze njani? Asondele kancane uDlangamandla kuNdlovu. uNdlovu aguqe phansi. Good boy. Kuthathisa uDlangamandla bese eqhabula kule ngilazi ayiphethe. uDlangamandla abuka uSakhile kanye noNogada. Phumani. Asondele kancane uNogada kuDlangamandla. Uqinisekile ngalokho Bhozabi? Avusa ikhanda uDlangamandla abuke uNogada lona oseduze kwakhe. Hayi, ngikufisela inhlanhla-ke malume umfundisi, kuthathisa uSakhile. Ungagolozi uyezwa malume umfundisi, ngoba meke wagoloza nje uzophela yimpama yikababa njengalo. uSakhile akhomba uNogada. Asambeni Bhozo, umzwile ubaba utheni? Baphume labo bobabili bahambe bekhuluma into engezwakali. Eyi dawe ave ukhuluma kakhulu, hayi. Kanti nginamanga yini? Ubaba wakushaya nawe kwaqhansi ifinyile. Uyakhumbula ngithi? Asukume ngokushesha uNdlovu lana phansi. Njenga mfowethu, ubukisa ngami kanje kulezi ntothoviyane zakho zabafana. Mina ngibona sengathi uwena ubukisa ngami. Uqonda ukuthini? Uqonda ukuthini mengithi ngibukisa ngawe? Ukube ngikuvumelile wena wenza lento obuyenza labafana bebezongithatha kancane. Oh, wabona kungcono ukuthi bethathe mina kancane. Yini khona lokho kuSakhile? Khona nje lokho umfana kwasiqeda isikole. Lokho kungakubona nje ukuthi kudakwe insango. Ezinto ethoviyane zakho lezi wayiqasha lana. Lalela wena. Ngethemba usukile le kwakho uzongidelela la. Yazi angikaze ngicabanga ukuthi emveni kweminyaka emingaka singakhulumi wena ukufuna ukukhuluma nami. Njinga mfowethu, yini ufunani? Angithi wena wathi usushintshile, wathi asingaphinde sikhulume. Pho ufunani? Ngicabanga ukuthi usephumile ejele. Kanjani? Wena ukuthatha lokho? Angazi, kodwa ukhona nje lo muzwa lo enguzwayo ngaphakathi kimi ukuthi hayi uphumile ejele. Wena wagcina nini ukumvakashela? Hayi khona sekudala, ngathi nje ngesikhathi esanda kuboshwa. Kanti kwangawona yini u25 years? Kukanjalo kodwa lalela. Hamba umbheka. Indaba uyesaba yini? Asuke uNdlovu lana phambi kwaNdlangamandla aqonde kuleli tafula elide bese edonsa isihlalo. Ahlale kusona ebese ebheka phansi. Uyabona uma ukuthi uphumile kuningi okungonakala, kuningi kakhulu. Yonke into esengiyakhile, umndeni, ibandla, abantu abathembele kumina, abangibona ngumfundisi wabo oqotho. Kuningi nje, kuningi okwangilahlekela. Isithunzi sami. Ahamba uDlangamandla ayothela isiphuzo sakhe. Aphinde asithele sibe sicethe futhi. Uyangimangaza-ke wena, ngoba uhlukile nomuntu ofike wavulela isiza kwase kumiswa indonga. Wase wena wagudluza lona ovula isiza wamisa indonga ngesimanga sokuthi ufana naye. Wase wena waqhubeka nokwakha. Hayi, nabantu baba yilima ngokuthi bengaboni lutho nje olusolisayo. Mina nakho kungididayo futhi engihlezi ngiyibuza khona. Isidudla lesi uphumzile akabonanga lutho nje. Ahamba uDlangamandla ameduze kukaNdlovu ebese yambuka bese eqhabula isiphuzo sakhe. Hayi, kodwa nami ngangadideka.
kodwa futhi ngingathi uma ngiphume ejele, hayi, kungashuba. Aqhabule isiphuzo sakhe uDlangamandla. Ngokushesha uNdlovu asukuma abuka uDlangamandla ey'nhlamvini zamehlo. Lento engayenza mina ihluke nani nalelo wena owayenza. Angithi kuyimanje wena uyikhansela, uyikhansela wena. Ahlale phezu kwetafula uDlangamandla ngesineke. At least mina ngibiza ngegama lami. Aqhabule isiphuzo sakhe futhi uDlangamandla.